Leli thuba leli nginibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lokhuluma igama umusa wenkosi wakaNgcebo umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, owamukela uJesu. Ya, ngoba phela insindiso kahle kahle akulona isonto elisindiswayo noma akuyona inkonzo ethize esindiswayo, kodwa umuntu osindiswayo. Usindiswa kanjani na umuntu? Usindiswa ngokwamukela uJesu, amvume ngomlomo, mase akholwe ngenhliziyo ukuthi uJesu inkosi, uNkulunkulu umvusile kwabafileyo. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma nje wenza njalo uyobe ususindisiwe. Ukusindiswa kusho ukuhlengwa ekufeni, okusho ukuthi angeke usaya esihogweni uma ufa, usuzoya ezulwini, ngoba phela akekho umuntu ongakwazi ukuya ezulwini engamazi uJesu, ngoba uJesu yena kuphela oyindlela neqiniso nokuphila. Akekho oya kuNkulunkulu ngaphandle kokuthi amukele uJesu. Uma umuntu engamamukele uJesu, kusho ukuthi lowo muntu izono zakhe usayithwalele yena, okusho ukuthi igama lakhe alikho encwadini yokuphila. Uma kwenzeka kufika usuku lakhe lokuthi adlule emhlabeni noma kufika usuku lakhe lokufa, ngeke aze akwazi ukumbona uNkulunkulu, ngoba phela ezulwini kungenwa ngoJesu. Uma ufa ungenaJesu, igama lakho alikho encwadini yokuphila, kodwa lisencwadini yokufa. Ngakho-ke mina namhlanje mhlampe engingakusho nje ukuthi ukuze wena-ke usinde noma uphephe ungayi esihogweni uma ufa, kumele uzenzele esakhe isinqumo sokuthi wamukele uJesu abe inkosi nomsindisi. Into yokuqala uJesu ayenzayo uma umamukela, yena ufike akuthethelele zonke izono oke wazenza phambilini, zonke izono zakho akuthethelele zona. Into yokuqala nje ayenzayo ufike nje asuse izono, akuthethelele zonke izono onazo, mase uba umntwana wakhe. Lithi izwi likaNkulunkulu, bonke abamamukelayo wabapha amandla okuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, labo abazelwe ngentando yenyama negazi, kodwa bazelwe ngomoya. Uma sifunda nje iBhayibheli lapha kuJohane 3, lithi-ke izwi likaNkulunkulu, uNikodima weza kuJesu ebusuku ebuza ukuthi-ke umuntu angenza njani ukuze asindiswe, noma umuntu angenza njani ukuze angene ezulwini. Uthi uJesu, hhayi, akekho umuntu oyongena ezulwini uma engazelwe kabusha. Ukuzalwa kabusha ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi phezu kwempilo yakho. Uma nje ufuna ukuzalwa kabusha, kumele uvume uJesu ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu umvusile kwabafileyo, uyobe usuzelwe kabusha. Akudingeki mali, akudingeki lutho, uJesu wamahhala, ukumvuma nje ngomlomo. Akazoyingenela enhlizweni yakho, udinga wena ukuthi umvume. Uthi kwenye indawo, ngiyangqongqoza enhlizweni, ngifuna ukuthi wena ungivulele ngingene ngihlale nawe ngidle. Uma wamukela uJesu kuba nokuphila okuphakade. Uma wamukela uJesu izono zakho ziyasuswa. Uma wamukela uJesu izono zakho ziyahlanzwa, ube umntwana kaNkulunkulu. Mhlampe nje izwi enganishiya nalo njengoba sengihamba, litholakala kuJohane 14 uvesi number 6. Lifundeka kanje. Okay, uvesi number 5. UThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona, siyazi kanjani indlela na? UJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Amazwi kaJesu-ke lawo ephendula uThomas, uthi uJesu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba, akekho oya kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Noma ungakhuleka ekuseni, ukhuleke emini, ukhuleke entambama, uma uJesu ungamamukele, uNkulunkulu akawuzwa umkhuleko wakho. Ukuze uziwe uNkulunkulu, udinga ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Lithi izwi likaNkulunkulu, siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni, kodwa umuntu uma ephenduka ebuyela kuNkulunkulu, uyaziwa uye. Umuntu oyisoni ngokweBhayibheli umuntu ongamamukele uJesu. Ngobani na? uJesu kuphela okwazi ukususa izono zomuntu. Uma ungamamukela uJesu, zonke izono zakho ziphezu kwakho, uyisoni phambi kaNkulunkulu. Udinga ukuza kuJesu ukuze uJesu akuthathele kwamacala. Ngiyabonga. Amen.